Happy Mother's Day. My name is Tyra Kid aka Shukela Gawu mfana waseNkwali, dokotela owe-country. Sondele eduze siphekele udali. But before simphekele kudali, ake simfakele isiphuzo sakhe asithanda kakhulu. Okay, sure. Bafethu, ikhishi mawupheka kumele libe clean. Lapha bekumele ngiwashe izitsha. But before ke ngiwashe nezitsha, bekumele ngilumulamula ukuze ngilamule izimpi zomhlaba mase ngiqeda ukupheka. Hayi ke lapha abafowethu, ivorsi beligijima kuhovi. Ngokunjalo ke besefikile nama ribs laphayana. Hey bafowethu, ayi lama ribs ngiyawathanda ke, ngiwachuzele ubaby ama ribs epork. Yena nje ubelokhe eyirelaxele, edlela ama fruits, ama snacks. Yabona nawa ke nama ribs lapha asengenile ku oven. Ase yo, it looks yummy. Naliya nevorsi lethu selivuthiwe laphayana abafowethu, belithe ukuphola-ke laphayana, nesigwaqane sethu sesivuthiwe ngapha, ubhontshisi wethu awusawubonanga ugxabha. Eyi, uzobona ushisa kanjani kuhle kwethanga la baby. Hello ladies, isithandwa makuyi-Mother's Day kumele sinakekelwe, Valentine's Day, Women's Day, kumele nje ahlala relaxe kanje, anake iy'ndaba zakhe, relaxe bafowethu-ke. Laphayana-ke bese kuready ukudla, sengimseva-ke udali, ngoba bafethu uma uqeda ukupheka awugcini ngokupheka nje ukudla kuhlala lapha ebhodweni, uyamlethela udali ukudla. Buka nje, smiley, smiley, smiley. Bafowethu, siyabonga kakhulu nani, siyathemba ukuthi nibe ne-Mother's Day enhle kakhulu.